Sanibonani wengane zakwethu, nginibingelela ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili gezo mina. Mfeza ntuthu ngakhumana bathi ilaspo namagumedla mhlawumbe emangabe usemusha la kango. Phinde ngicela wenze short ya subscriber, ungakhohlwa ukucomment nokulike, kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Bafethu angabe sibheka lapha kwizona ezihamba phambili. Ngifuna sibheke udaba olithinta lapha insizwa eshisayo emculweni kamaskande nokho ke abantu abaningi engathi abayinakile kakhulu lensizwe nekhona limangalisa insizwe lephansi emnambethi kuwafela ubala bathi se150 mabutho umfoka mtambo lapha kunensizwe ke eke yakhuluma kakhulu lapha ngalensizwa nekhona elimangazayo la lensizwa zekuthiwa lapha kunendlela lapho uKhuzani uzoba enegcwalisa spring picnic ebuya ke isihlandla sesibili. Uzokhumbula ukuthi ke enomcimbi kwashisa ikhotha ngonyaka odlule lapha nokunyaka 2022 lapho nabantu bonke bekade bedlubheke imvanzwane yempahla ezimhlophe qwala. Umcimbi ke ukhozibuya nakulonyaka 2023 lensizwa umabuthi izikhalela lapha enkundleni zokuxhumana kuFacebook ibhala isho nokusho impela uKhuzani impela basuka kude naye uyacela ukuthi mangabe impela lo mcimbi ubuya kwesibili naye ke abe ingxenye yalomcimbi. Le post ekade ifake insizwa mabuthi bebhala ukuthi Khuzani Pungose awukwazi ukulibala mfethu efuse usesicongene ngizwile ngegcwalisa spring picnic ngiyazicelela mfethu ngikhumbule abantu bayangithanda futhi ke if bezwe ukuthi ngizoba khona bazojabula kakhulu mabe ngibona bayojabula. Ngicela ke uwebeke emandleni akho ukuthi ke ngibe khona. Bafethu ibhale kanjalo lensizwa inxusa lapha nensizwa indlamlenze uKhuzani ukuthi ayifake lapha emcimbini ozoba khona okuyigcwalisa spring picnic. Mhlawumbe luthini lokho ngalolu daba ake siphinde futhi ehlala lapha na comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena luthini lwakho ngalolu daba olithinta insizwa umabutho umvoka mtambo. Ngaleka lokho ahlala comment section, mina sengiphuma kanjena kodwa ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho nje ukusubscribe nibe nosuku lomnandi, ngithanda kakhulu. Love